Buka Santakazi usithetheleko ngikubingelela umbuka lapho ngasekhaya bingelela yena Ntokazi yakwaNdlovu phansi amalmoti esigodini sendaba zegudu phela ngikubingelela khoma kwisithetheleko media uhlelo ingonyuluka namhlanje ke sibheke Pietermaritzburg la siyoza khona ukuthi yini lenkinga engaka ephakathi kwezelamani singayilungisa kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili. Okay, noma ngumsiki. Qhubeka. Namhlanje sibheke Pietermaritzburg siyoza ukuthi yini lenkinga enkulu kangaka ephakathi kwezelamani singayilungisa kanjani labazali abahlulekile ukuyilungisa besaphila okokho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli. Ngone la ekhaya. Njani? Siyaphila. Ukuxolisa nje singabantu abangaziwa abafika kanjena. Igama lami ngisithetheleko ngokwaNdlovu Sibongo ekhaya kuseMelmoti. Okay. Ufudumela kamnandi yazi. Sizobe sibukhuluma ngoba thina usazi. Ngizocela ukuthi ngibize abantu abasendaweni eqala. Oh, okay. Yebo. Asinankinga nalokho. Nami ngiyi-security. Yebo, bhuti. Usebenza lo msebenzi omsebenzayo. Kunjani? Ngicela nje ukubiza abantu abasendaweni bengabuzi khona. Oh, okay. Lazashisa ke manje. Ana nginenkinga engakwazanga ukuthi ngixazule noVusi sibabili. Ingakho ngibize usisi lo ukuthi abe phakathi nendawo. Ngoba ngibona uqhekeko phakathi kwami nomfowethu. Njengoba kade sengishilo ukuthi kwashona uma. Makushona uma ngiyabona nje umfowethu wenza izinto ngaphandle kwami mina ngingazi lutho. Ngizwa nje ngendaba ukuthi hayi kwenza ukuthi nokuthi like njengoba kade ngisegoli. Ngizwe mina ukuthi kwenziwa umsebenzi like umsebenzi kama. Kade ngingekho. Ngesikhathi kuhlukaniswa ingubo zama bekade ngingekho. Elami lithi hawu umfowethu makade ezokwenza umsebenzi kama ubenga wahluleka yini ukuthi athole inamba yami angifonele ukuthi hayi bosisi bengicabanga ukuthi senze umsebenzi kama asihlangane ke phela ngoba sibabili njengomndeni yimina nawe kuphela sisahlangane hlale phansi sibonisana ukuthi konje lo msebenzi singawenza nini. Okay, ngizwe mina nje sekuthiwa uwenziwe. Okubhlungu ukuthi umfowethu akana ngisho inamba yami. Akazayicela inamba yami. Angazi ukuthi ngobani. Right. Ngidlule lapho. Nginengane ezimbili uAmos noEnoch. Bake bafika la ekhaya kumfowethu. Bezobuza ngomuzi loya olapha eGun City. Ukabani lo muzi? Umuzi kama. Okay. Okay. Mabesho ke bengixoxela abantu bakhuluma nomalume wabo ukuthi manje malume esicela sifuna ukuzoza ukuthi kwenzekani ngalo yamuzo lapha. Ngeke nisakwazi ukwakha lapha yana. Igama uVusi alikhipha umfowethu wathi ngeke nikwazi ngoba nifela izono zamakwethu. Okay. Kodwa ngeke ngikufakaze lokho ngoba phela bengingekho. Kungenze kube ingane iqamba manga. Yeah. Ngeke ngikufakaze. Kodwa yilokho nje bangitshela khona angazi noma kuyiqiniso noma kulona iqiniso. Right. Ngesikhathi uma engikancwatshwa umfowethu wafika nenvelope wathi iwili. Angithandanga ukuba ngumsindo ngoba ngiyazi mina ukuthi iwili iphuma umuntu esencwatshiwe. Ibisiyaphuma iwili. Kuyazwakala futhi khona iwili. Kodwa mina ngiyazi angikayiboni.
angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi yazi yafika ezandleni zakhe umfowethu iwili ngikhona sibabili eswini sama ifike kanjani kuyena mina ngingayo kuze kube namhlanje akakangitshela lutho ukuthi kwenzekani indaba kama umuzi kwenzekani ngawo nje angazi lutho ngathi ngiyistranger ngisihambi ayikho nje umfowethu into angitshelayo angibikela yona njengoba ngizileke nje la bengicela kumfowethu ukuthi enze izinto ngendlela ngoba mina ngimdala manje mangingaka naye futhi mdala uNkulunkulu uzosithatha ngelinye ilanga kuzosala izingane singalungisanga zisale lezi ingane ziqwebhana zicabanela lo yamuzi lo yakwagogo wazo asekho thina asekho kungafa umuntu uyazi into ekanjena izingane ziyabulalana so into engifuna ukuthi uvusa angenzele yona ukuthi aveze iwill aveze title aveze i-death certificate kucaca ukuthi kwenzekani ngalo yamuzo lapha ngoba oqala mina ngizele abafana uzele umfana naye omncane kunalezi ingane zami kusasa lezi ingane zami ezu3 zojikela lengane zibulalana ngendaba lo yamuzo sezana kuba lezi ingane zami ziyasho zithi umuzi kagogo wazulu so into engizele kuzoxazula lokho nginomfowethu angazi noma kuyazwakalana Okay, uzwakele. Ngicabanga ukuthi usuqedile. Yeah. Mina ungizwile ukuthi ngitheni konje? Ake ngisisi ngiyakuzwa ukhuluma kamnandi ukhuluma kahle. Sisi la uma wahamba emhlabeni uma sinenkinga nayo kahle bengezwani nosisi. Oh, okay. Kwake kwaba khona ingxabano eyake yabakhona phambilini eyazi yakwazi ukuthi iyongifaka ejele ngiye eMountain Rise kukhona uma kwatholakala ukuthi lento lena ivele engxabaneni yabo bebodwa. Okay. Babengizwana ilana nje uma wayehlala athi hey mntanami ngiyakubona ukuthi uyawakha nawo lo muzi uyangilekelela nalomuzi uyangilekelela lo lapha eHoneyville kepha manje ngiyabona ukuthi emveni kwaloko nase ngihamba emhlabeni uzoba nenkinga mfana wami njengoba udadewenu engasondeli nje kumina uzoba nenkinga ngincengeke mina ekhona indodakazi lena umakoti wakhe ngithi mina cha ngeke ma nje usho nje ingane yakwethu ya hayi wathi yena cha angizwani naye asihlangabezani nje naye uphuma bhekile nami ngiphume ngibhekile kepha manje ngiyabona ukuthi ngizothi nase ngihamba emhlabeni uzohlangabezana nezinkinga kuzoba yimpi la ekhaya ubuwakha lo muzi lo la enkethini uwakha ungibiza nangigula ngize la kusasa kuzoba khona inkinga ngivele ngithini ke mina ngoba benganaki mina kahle awubi kahle uzoziqhubana ukuzigulisa lokuzigulisa kona angifuni ukuqhubeke ngokugula hayi uma ebengathi uyayishiya ke lonto leyo athi kodwa ngokusalayo uzohlupheka mntanami nosuhambile ngalo dadewenu ingizwane naye kahle babengizwana. Okay. Kodwa beshadisana ephume ekhishwa ekhaya wakhishwa kahle kwathi emveni kwaloko kwawumuntu babengizwani bexabana babangayo izinto abazibangayo kwathi ngesinye isikhathi mina ke kwakhona indaba nje ngifike ngiziphebeze nje ngisuka kuSwema ngisenomuzi waSwema isikhathi ngiziphebeze ngingafuna ukuzizwa kepha into engayibona beyibanga kakhulu kwathi ngelinye ilanga babanga ukuthi udadewethu wathi kugqitshwa izingane lapha eHoneyville Njoba zigqitshwa uma Ngane sikabani izingane angazi azithathwa ebantwini leyonto sayikwazi kwangenela nanami impela ngangithe mina abafana lawo malawa ke bathi ukucenta lapha emzini wami basuse lo lapha eHoneyville basuse isihlahla wacaca ukuthi ke manje sekuthiwa ke ngingenele noma lapho sesikhipha izingane lezi hayi nangempela ke laselithi council lapha eHoneyville hayi kulungile asike silandele lolu daba lalandelwa ke lolu daba ke wabaye wathi councilor kumina vuma ukuthi amaphoyisa
amepu wena akubambe lilandele lo daba lalandele udaba kathothi udaba into engekho lasuka lapho kudaba futhi labhebhesela ngithi ngangile ngithi abezwana bangezwana ngempela wathi kumina nje angimdingi udadewenu angimdingi noma sengifile wathi nje uyacela ukuthi uzokwenza into ezokwenza ukuthi ingamsondezi kuyena la ngempela ke hayi uma kube umuntu kanjalo ngile ngikhuza ke lento ke mina kwathi ngelinye ilanga ngegula la kwaze kwafika uAmos indodana yakhe ngempela ke yamsiza uyahamba naye baya eclinic babuya ngathi ma uyabona ukuthi iyazama lengane ukuzisondeza naye wathi uma ngoba ngiyazi ukuthi nawusohluphekile nase ngihambile emhlabeni uzohlupheka mntanami njengoba wakha lo muzi senketheni wakhe lo muzi kodwa ngifuna ukwazi ngawo ukuthi umuzi wakho njengoba wakha nje yilapha eGan City umuzi wakho ngathi mina ma ngeke iyangisinda ngikhulumayo wathi ngiyatshelwa zwakhala inyembezi wathi udadewenu akamfuni lana ke sekuzofika kuleli gama lishoyo usisi athi izinto angizenzi uma engeke Kodwa umbikeli. angibikeli into yasuka kusekhona uma umzalayo kahle kahle uma nakhona wayengakwazi ukuthi asihlalise phansi yabona ngoba naye wakwamthatha wahamba naye wayengalo wamtshela ukuthi asibona baba boyedwa wahamba umkhombisa ekhaya kubo isibongo sakhe ngingazi mina Abantu abadala banemfihlo ke nje. ngingazi ke mina ngoba noma mhlawumbe wayibona mhlawumbe ngizokhuluma angazi angangazi kanjalo bahamba benza lokho baqede bakuthi ngakuzwa ke kodwa ke mina sengikuzwa nje emoyeni ukuthi sikwe kusho undodakazi ukuthi ayikwenze ukuthi nokuthi ngathi mina kulungile ke nabe emkhombile mina bengazi ukuthi usisi kahle kahle njengoba ngilwa nje ngithi mina kuma into engiyenzayo nosisi ngiyafisa ukuthi sibe ndawonye naye abone ngoba kuyenzeka ukuthi kusasa ngibe nenkinga kuthi nguthi kube khona yena eduze kodwa nike nawusukuvezile ke ma ukuthi umunye ubaba usisi no baba ngangile ngilwa nabo ngithi mina abamshayile ID bengitshela straight emehlweni bethi asimazi thina sazwe kulungile ke ma ayikho inkinga aqhubeke ngaleyo ndlela kodwa ngidinga ukuthi ke ingane yakho nizwane wathi cha angimdingi nje kwahamba ke wahamba wayothi uyokwenza ukuthi iwill yokuthi akafundi lo muzi uwele esandleni sakho sisi ngoba uyabona ukuthi nezingane zakhe ezobuya zongenzela uthuthuva ngoba wena mntanami othenga ama blocks la owakha lo muzi nangaba kukhona into eyinkinga engixakile la kulomuzi ngifike ufike ulungise bona bahambela le kuthi noma ngigula wena onginakekelayo cela ukubamba kancane ngibuyele kuleyo ukuthi makwenzeka izinto awungitsheli kunombuzo engifuna ukubuza manje ngiyabona ukuthi uzoze ufiphala yini eyenza ukuthi sisi uma ugogo senzile ngalendlela owenza ngayo ukuthi akukhombise ngale ekhaya njengomuntu uma kuukuthi imfihla iqala ngemuva noma izinto ezithile bezenzeka kwi communication ubukwazi ukumtshela umfweni yini eyenza ukuthi wena umama esekuthathile wakusa lapho wayokukhombisa ekhaya ungabusamazisa umfweni ukuthi sekube nodaba olukanjena mfowethu olwenziwe umama angizokuphendula ngamtshela mina uvusi ngakutshela ukuthi vusi ngakutshela ngathi uma into ungikhombise kadlomo kamabhawodi ngakutshela wakhuluma lokho ukhombisa ukuthi yena ukuzwe ngakhuluma sesikwenzile phela uma phela befanele akutshele lokho okay uma bokumsebenzi kama ukuthi akutshele okay bese ngibuyela ke endabeni le yezingane umfowethu unephutha umfowethu kumele ulikhuluma iqiniso kwaku 10 o'clock ngilele kwangena icall ephuma kuSipha lento futhi angiqali ukukutshela yona le ndaba ukuthi mina ngahamba ngaye emaphoyiseni ngathi kade ngangiyiphebeza ngithi ngiyachazela kahle ukuthi ngilalelisise ukuthi angizange nje mina ngihambe kuyona emaphoyiseni lalela ke lalela ngicela ungilalele kwangena icall ephuma kuSipha ukuthi hayibo uzwile lapha kini ukuthi umfweni umba amathambo na
ngathi mina bengezwanga ngathuka ngaqasha imoto kaMavis ngahamba ngayiHoneyville ngihamba nobani nomJay uma ngifika masifika lapha sifika thina umile la kade kumbiwa khona imaphela ngicela ungilinde sifika umile lapha nanti isaka amathambo siwafake esakeni khuluma iqiniso amathambo siwafake esakeni right fika amaphoyisa akufake insimbi lezi zawo ngazi ukuthiwa yini ama-handcuff ozankosi right bagcwele abantu la baseHoneyville baphethe amanopukiri kangangoba nomJay wazi wathi kusipha yindaba ningathathi isalukazi ngoba bazosibulala yila kwathiwa umJay uthe uma akahambe ayoboshwa ngesikhathi esembalekise bamthatha bambalekise kubani kulomfana kulendoda leyo erasti kade udrive phethe inopukiri ngoba yayisebenza nomJay isho komJay uthi kumele labantu babulawa bangenza umkhubo njena endaweni ngobani bemba amathambo manje ithema isivela ukuthi mina ngangaya kanjani emaphoyiseni mina ngiyobika udaba lengane engiyone eyami ingane engezone zami right lana into engizele bengazile ngendaba yengane kwasha kwacima bengakulindelele ukuthi uzokhuluma lo kodwa nje Ngicela ukubuza anti angithi le ndaba yeni yokuthi nina ningazwani nogogo uyayisukela ekuthenini uSis Precious uyashada angithi wakhishwa isandla sikagogo wena wakhala ngokuthi akalotsholwanga uPrecious kuthe mayisethi ke ulo uPrecious ugogo akamkhipha ugogo wathi ngizoyikhipha ingane ngobani iyakufuna ukushada yena uQueen wayekhishelweni ezethi ungane ayingashadi ngobani ayikhishelwa ngamalobo owasho njalo naqala ke nina naba nenkinga ngikhumbula kahle it was 2017 no anti Ntebu engapha wanenkinga yokuthi uhambile wayothuka ugogo ngenxa yokuthi iUber kwaqedi ayizange izikhokhele kade kiwe emshadweni kanti uZandile okuyena yena umoya engane yaqeda akazachaza ukuthi cha uqedi uyasiza la njengosibari noma cha uqedi la uzokhokhelwa yaqala lapha ingxabano yeni nase kuqhamuka boom sekuthiwa wena uhambe behind the doors wathi wena ubaba ugqibe izingane futhi lezo izingane kwakuzothakathwa ngazo ugogo wayezothakathwa kahle kuthiwa ngayaphi emaphoyiseni ake ngilungisela cha umdedele ngoba nabe kwathiwa ugogo ubezothakatha ngazo lezo zingane hayi ukuthi izingane beku ezikababa Okay. angithi yasuka lapha inkinga washikisheka kwangazwana umndeni wangazwana umndeni ngathi mangikubuze wolo wathi wena hayi awuhlangene nalento le wena ubizwe yikhansela ngathi hayi cha bengiphoxekile indlela owenze ngayo benimele nibizane niwumndeni mawukuthi niyabona ukuthi ubaba benogogo benze into erongo ukuthi babekele lezo zinto lezo unisho ukuthi cha le indawo yamasipala yebo izingane zazincane zazingabulawa ngeqiniso niyalazi bengabele uyoyibeka eMountain Rice nangu 1 no 2 no 3 okade uzosiza mfowethu kumongena imali yokuthi ufihle lezo zingane kodwa nina nenza kanjani nakhetha ukuthi nenze iabomination le oyenzayo namanje angeze abomination wethanda uyibambe lapho awuyibambe lapho ke ingawo kanti kangakufuni uyingane mina ngeke uzongitshela lo doti ngoba uyingane uma bakho kulandlile ukuthi na uzobukhulumela yena nami ngizele nginezingane ngiyakutshela mina ngizele kuvusi hayi kuwena lalela ngizele kuvusi hayi kuwena kanti zibize nazo ngizotshela amaqiniso la ukuthi ukukhulumeka nento engingazazi yabo indawo amathambo angiyazi lalela ke vusi ixoxele ngicela ume kancane ngizokutshela akume kancane ngaze ngikhohle baba lalela ke ngixoxele indaba le ndaba amathambo ngathi into engiyaziyo kanti into enkade ngingayazi mina lalela ke okokuqala kade kwashona ingane yokuqala uma wangifonela wathi nekushone ingane kithi mina manje enomncwabo unini wathi hayi sase sahamba sayingcwaba emzimkhulu hayi ke akunandaba ke le esibili yona engayazi angiyazi lesibili ukuthi lesibili kuyashona kanti ngezwe mina sekushiya ukuthi ingane Ezabandi izingane. imake baba usazophendula right indaba ibela mina ukuthi ngize ngizwe kahle le ndaba uma uNthabiseng wayesebenza ngale eRestop uNthabiseng azodlula kimi hawo hayi ukuthi udlula lapho yazi lapha emgaqweni la eSetting Spa mangabe enesephuma ekhaya ephuma emsebenzini ekhaya adlule khona angibona hawu sisi kwangcono ngakubona ngicela ungikhulumele nomfowenu
Hawu yini na? Umfweni angazi benzeleni i-protection order into enjalo. Uyakwazi lokho? Yeah, right. Athi manje senzeleni i-protection order. Manje njengoba ngiyisonto lapha la ngigane khona ezayona kuphuma ukuthi ngihambe ngiye ethuneni lengane. Ngithi mina hawu ingane kanti zingaki ngoba ngaze yodwa athi zimbili. Ngithi mina ke hayi kulungile phela wothi uvusi akuse lapha eXhopo ngoba ngiyeza uma ukuthini ingane ingcwatshwe eXhopo. Kusho ukuthi nalena ingcwatshwe eXhopo. Athi yena cha azingcwatshwa ngeXhopo. Ngithi mina ingcwatshwe phi ingane lezo athi zingcwatshwe ebalini. Mina ngiyezwa ngamaji ukuthi ingane zingcwatshwe ebalini. Right ke ngithi mina ke kuba ngcono ukuthi ukhulume nekhansela phela likhulume novusi ukuthi akuse lapho ngoba phela nifakele i-protection order. Mina ilapho ke la ngezwe khona emva kwalokho yilapho ke la sezimbiwa khona izingane ngisifika sekukhona isaka right. Indaba yokuthi mina ngaya emaphoyiseni nazange ngize ngiye emaphoyiseni mina akazange ngize ngiye emaphoyiseni. Umuntu engezwe mina kuthiwa oya emaphoyiseni uMakazandile nakhona ngizwa ngubani mina ngizwa ngoma ethi uZandile uMakazandile wayesemaphoyiseni right. Ngizongenela kule ndaba kaMake manje ngesikhathi uma egula ngafika mina lapha wawukhona nawe angithi wangifica ngase ngikhulumile ke naye kuma ukuthi uhlisa umoya ngisho ukuthi ne wangifica ngithi okay right. Uma ngifika lapha mina ngafika ungekho nowafika ngikhona wangifica lapha wena Uyavuma. Right. Athi mina uma mntanami wenze kahle wafika angibambe angiqabule athi mntanami wenze kahle wafika ngihlele embhedeni naye wathi yabona lokuxabana okwenzekayo kulomndeni ngifuna kuphela right. Athi nalo muzi lo umuzi wakaMkwena umuzi womndeni mina nawe le nto oyisho vusi angikuphikisi okusho ukuthi la into engayisho ke mhlambe uma ube nophixiphiqi mayifika ngakwena kube khona kutshela ona mayifika ngathi mina angitshele kona ngani indaba ngisho njalo ngisho ngoba nawe ngesikhathi kaSwayman uma ubekukhuluma wena nawe futhi usho uthi uma uyathakatha usakhumbula yeah right. Uma mina ethi angimenzeli lutho nje yabona le yandlile eSecond City ugesi lo ubona lapha wafakwa yimini wawungekho wena yimini wafaka lo yagesi nganikeza uma imali wafaka ugesi ungekho cha sengiyakutshela ngiyakuzwa lapha kulo yamuzi lo nginama blocks njengoba kuthiwa angenzi lutho nje nginama blocks kulo yamuzi nginesihlabathi kulo yamuzi nginosimende kulo yamuzi mina umase nje ushone nje esazi isidwedwe sami ubegqoka umama nangami njengoba namhlanje sengiyimubi ziningabi futhi izinto mina uma kade engenza zona angazi ngaqala lapha namhlanje yimi engiyimubi ngoba usashona kuningabi mina uma engenza kodwa mina ngalidala uxolo ngangiya mina kuma angikhona ngelilanga futhi akangishaya khona la ngezansi wathi akangifuni futhi ngiyamangala ukuthi lento isaqala phansi mina ngazi ukuthi ndlela mina engakhuliswa ngayo ugogo ngakhulela ekukholweni la kuthiwa kuyathethelela into nje umuntu mangabe ekonile uyakhohlwa ikona ikakhulukazi ngoba sumndini mina bengazelanga amacala njengoba kade ngizela bengazi kuzovuka indaba amathambo mina bengize nje ukuthi ngibuze ngendaba yendlu khona sizokwenza uphisi nezingane siyitshela ukuthi kuhamba kanjani ngendaba yendlu ba azazi lutho izingane manje sekuvumbuka indaba amathambo mina ngizela indaba amathambo la Okay. yabona indaba amathambo into engekho engifuthi ukumtshela yona into engekho kahle kahle kwakushawa umlabalaba lapha ukuthi mina angibize ngene enkingeni ngathi mina abafana laba semalawi abangibele isihlahla abangigudluzela isihlahla esiwompentshisi lapha emveni kwaloko ngezwe icall ethi wena lapha kukhona into osuyimbile laphana kungcwatshwa ingane uma wakho ungcwabe ingane lapha ubani khona le call ngathi ngiyambuza lo muntu wangangitshela noma futhi washo athi ukhona umuntu omfonele kanjani ngathi ma wangambuza ngani ngoba ngithe ngiyambuza mina wangangitshela ukuthi kwenzekani kanti ebhodini labafana abawumalawi ngithe abawususa isihlahla benze njani
Ngase ngiyakhona ke bhuti. Niqhubeke nalolu daba. Thandeka Yas- ungachemi mntanami ngizocela Thandeka ungachemi ngoba kuwubaba wakho Yabona ke anti angilwi Ngiyacela. lalela ngiyazi ukuthi undizele ingane zabafana kumanje khona ngikuthreatenishayo ngenxa yomuzi kagogo anti ngithi qhubeka nento oyizele ubani okuthreatenishayo uthreatenishoba ngithi qhubeka nento oyizele la Ngithi sizovala zonke lezo zinto Mina manje ezizongelana. Mntanami. ubani okuthreatenishayo khuluma ney'ngane zakho Ukhona useshilo Thumbula. ubani wena othi uzombulala Vele bafana ingane zakho sezizobulala. Sizoceda konke lokho. phela ngoba uphendula into Thandeka yikho nje kade ngingakufuni ngoba uyingane ubuphendulelani ngoba uyingane ube yaphi Miyeke mama. Lana-ke Miyeke. sisi indaba. Uyahamba. Miyeke. Angithi ngiyezwa ukuthi ihamba kanjani. Angithi ngiyezwa ukuthi ihamba kanjani lento leyo. Ngathi abafana abahambe. Kahle kahle ake ngichaze nje la. Engingayinganeni sisi. Umakoti wami waphuphumela isisu. Uma bathi ngosiko la kaMkwena ingane nayise kanje isencane isengakaqhamuki ukuthi ingane. Kufihlwa lapha ya wathatha boma bafihla. Okay. Emveni kwaloko ke sengizojomba ke ngenzela ukuthi isheshe izwakale lento. Muzukwane-ke kuzothiwa naku sekumbiwe. Ngathi ma ngicela ungithathele omalawo ababili kulaba aqashile la bayongisusela isihlahla sompentshisi ngangingekho ngisemsebenzini sebenza ka Pick n Pay. Okay bafike bambeka abafana lapho baskipha isihlahla siphuma. Okay ngizwe icall mina kuthiwa lapha sekimbiwe sekimbiwe amangcwaba wayengekho ke nosisi. Okay. Hayi ma ngizwa sekuthiwa sengimbiwe amangcwaba ngifika laphana kwenze njani wathi angazi ngiyengezwa kona kuthiwa laphana mina kuthiwa ngingcwaba abantwana ngithi mina njengoba awomalawi bembile laphana kwenzeke njani na. Hayi bese ngitshela labafana ukuthi hey nimbe kanjani lapha noqibile nomgodi lo kade nimba khona isihlahla. Yeah. Bathi hayi malume asiqibanga malume bese ngithi ahambani ungitshengisa siye khona nasifika khona ke okusho ukuthi ngiyasola ukuthi usisi Ntiwing lo wayihlala lapha ukuthi wabona ukuthi hayi nanku sekhona la eduze komgodi. Ngempela naku sekufika ke la ubeke ikhansela ke lapha sibefika ngikhona lapha eduze komgodi. Nangempela hawu kwakukhona nodoti ke lapha nakhe. Nayo into uyisaka masaka bekhona lapha nakhe. Hawu yini kwenze njani? Hayi wena kuthiwa umba amathuna la. Ngiyangizwa. Hayi ngiqale ngithi mina amathuna la. Ngithi naba banichazele uma la. Yeah. Mina bengizofuna ubuza ukuthi bambe ngayiphi indlela njengoba ngizwa amakholi futhi abazichazile abantu. Yeah. Ukuthi obani labantu amakholi. Hayi ke abesethi lo ikhansela athi hayi dedela umthetho ngoba vele lento ayenzanga. Hayi ngudedela umthetho usesha umthetho bangithatheke bahambe nami ke noma sekuthiwa sengizobulawa bahambe nami njengomuntu oyisigebengu. Lapha besesha bayithola lezi zinto abazitholi lezi zinto ngatshelwa laphana sengiboshiye baxolisa amaphoyisa athi hayi phuma ayikho lento le esikubambele yona hayi ngiphume futhi ake ngibuza ngaqhubeka ngesikhathi ke kuthiwa wena ngeke ngeze igama eliqhamuka lithi unesaka lamathambo ayikho yonke lo amathambo ayengekho amathambo amaphoyisa asesha awekho ngiyadideka nakuthiwa ayikho. Okay ke asiyenzeni belula lento singabantu abamnyama vele abantu bebengcwabe ezalile kodwa la ngaphesheya umthetho kamasipala osebenzayo nini manani khwabanisa nje ukuthi ungakhathi ngoba kuseyinto esencane ufihle nezaleni akundaba umuntu leyo nami ngangena umasipala kuphela ongakubopha ukuthi musufaka futhi abantu ofuna nixabanise enzele ithukana ukuthi khona ukuthakatha ngoba ufihla into yakho endaweni yakho ngoba ungenayo amandla ukuthatha lento uzuyise lapha ngoba ibise uthonga so ke qhubeka kodwa singagidela namaphoyisa vele indaba zamathakatha ayikho lento kakhulu kule eyabo egcina yenza ukuthi bengezwani ngoba ngiyathola ukuthi umama befika ishayi kahle ngapha aphinda ishayi kahle ngapha akasekho imake uyabona nje labantu abasizalayo baba nezilimi ezinje hayi lokho ke nje into yazwayo isilapha lengane yabona nje namntanami ifika namaplastic ahambe kufika omunye phela wena uyabona nje bathi kanje ngiyakwazi ke lokho so abasekho ke ivele naye akekho nokuthi ayiphendulele asingagxili kakhulu einkulumeni azishilo nangazishongo ezogcina futhi sale zinilimaza
ngoba awusakwazi ukubuyela kuyo yombuza asingasagcili kakhulu kuyo asiye kule nkinga yenu sithi masiyeka singasagcile into ukuthi umama wathi nakimi wathi ngoba ayisezusikwazi ukuthi sisise phambili sisele nani bantu abaphilayo mina bengizokucela ukuze lento yabo bakhululekane uma ukuthi wenza ubuxoki wenza ubugebenge umuntu emdala ebazala ngeke vele ukubalekela ngizocela nje mina ukuthi la kulamaphepha ebenikhuluma ngawo yebo mhlambe mangenzeka uveze ngeqiniso nawe cha ngoba phela asisazi umthemba siyazi ukuthi ubeyishaya ngapha eshaya yes uma ukuthi mhlambe nowathi sathi kufaka wena asibona akuphumele obala ngoba ngeke futhi kushintshe umuntu angeke sasho impela ngicela ukuthi wena uhlukanise amaphepheni noma amatayiteli uchawa kubhala ngami lokho usikubone sikhona ikhona sekuzoqeda ukuthi phela ngoba indaba ilapho phela injalo yabona indaba ukuphisana uthi wathi umnya akusasiza akuseze kusisa ngicela lapho mina bakwethu kona ngathi ake ngithi ukuqalaqalaza nje uqalaza kule ndaba yewili eyafika emncwabeni ingakancwatshwa ngicabanga ukuthi wona amaphepha lawo kuyiwa ukuthi zosikhulula yena wayebhala wakhombana nomakhombalo okwakhe futhi lokho wenziwa nguye wenza ububi sobabaza injalo izwa lonto njalo iwini ungayibhala namhlanje kusasa uyishintshe uphinde uyishintshe usuku nosuku ngayishintshe la sengifaka koze kufike usuku lokuthi uhambe kuphela uzosala nobuhlungu medlizi uthi kanti uyiqile ayize ekuzala bayakwenza lokho injalo hayi kwazi uma wayiphica kabi ngiyamazi uma wami injalo nje uvusi nje bakade engekho ehlala kaSwayimani wayethi uvusi and uzombulala azabaleke ekhaya athi uvusi uzombulala athi uvusi uthi uyathakatha sefikile uvusi athi ha wena nangu ngapha lento liba nomntana mina ngithi bengiqhele kakhulu kuyena impilo yabantu abadala injalo kufana nendaba umntwana lo yazi ngiyazi ngiyathi mina ukuze kutholakala noma kuphume iqiniso lokhu uyofikile nendaba akuye nguye ozoyimela futhi ukuthi uze afike ekuthenini aza kutshele lokhu bekwenze njani akubizwe nalona okuthiwa ukushila ukuze izokhulumeka iphele ngoba lento yokulalela abantu iyayichitha imizi iyakuchitha futhi ukuthi ningabambisani ningazwani uthola ukuthi abantu balwa nokuthi bebenibona ukuthi engathi niza kahle bevele bezofuna ukufaka ushevu ngokuthi kuveze ukuthi omunye uthe nomunye uthe ngaleyo nto ke senidungeke niqedile ngidungeke niphelile futhi akekho yophinda nilungise uma nina nobabili ningavumi ukuthatha lo muntu lo oyishaya nga umbuye nimbekela bese nithi akakhulume hayi phela nonqinike bantabethu ingane nje ingane entombazana ayifunakala ifake efeni injalo yakhe ingane yakhe injalo ingane nje ayifuni nje ukukhuluma indaba yefa ngoba kahlehle ifa akulona labo kufanele ukukhuluma abantu abadala ngendaba yefa ingane fanele uyivike nje ingakayiqali kwakuyiqala ukuyikhuluma indaba yefa ngoba ifa leyinkinga and ingafa enye ingane ifele ilifa lomunye umuntu kade akulona lakhe naye angithi yabona kumanje lo ukhala ukuthi ingane sezitheni izingane ziyamsongela zithi zizombulala nazo ingane ngithi zilole ukuthi zifuna lwami zagogo ngoba akekho lo munye ingabe kuphilo esidakwa lesi sila okusho ukuthi phela nazo ziyayifakile nazo ziyayifuna le ndawo gogo naye lo kuhle le ndaweni yagogo izwa lonto endithi mina ngikhule ngazi ukuthi ingane intombazane nje ayibheki indaba yefa kwakudala thina sasazi lokho nje ukuthi ingane intombazane ayibheki indaba yefa uthola ngoba sokuhleliwe phansi nomndeni nayo futhi ingane isuke engahlangene nendaba yefa ukukhuluma nanobaba nalabo nomndeni ingane uyayikhipha iyozwa seyizwa ngawo ukuthi hayi mntana mzothola ukuthi into la ilahleke khona mama engithi kuzama ukuyiphebeza ivele ibisiqalekile ukumosheka ukuthi zizobuza umalume kakade kwakungamele ukuthi zizobuza umalume ngekhaya la kubo kwakumele zithi ma ulo ufuna abuzo wemfundo kwenzakalani ngekhaya la kagogo na zibuza uma wazi kube uma wazi obuza umfowabo hayi ukuthi kube zingane ezizoyibuzela zona mathupha ngoba akasanga baphendule ngandlela embi ngiyabona mina nje umanime wami weza ngitshela kahle ukuthi uma wakho ushadile phumanike la ayikho into engizoyikhuluma kona ngokomthetho ngokwesintu kuye kusetshenzwa kanjani uma eshadile nje umzali akashangene kufanele kube uma ofanele sizona zona zasemshadweni ezasekhaya ezakoma ezakama besithi ke
umnikazi waleyo nto wenza kuthanda wayefunani yes wayefunani ngento ngisho intombazana intombi ngoyifake ewili abazali sonke Semthethweni sithe nje lokho, abazali izinto bashiye ey'thandwa bezixabanisile ingane kukona ukuthi thina Hayi, mina indlela uma esikhuliswe wami ngayo ngempela uhambe emoshile angifuna ukuqamba ngoba ngithi ngifuna ukusondela ayitshele lezi ngane tiningayi laphaya lo ngimazi wagcina nikami nangulo angithi iyona lento ekishoyo ukuthi isingenele ingane zifakwe nakubo. yithina abazali yes wagcina sebexwebhana behlanganisa angithi lo ukhuliswa ugogo usho ukuthi ugogo nawe emtshethe ungayi lapha lo besishintshana ngayo behlala nakami wahlala nje kami ngamkhulisa ngisahlala le konodeli ngabuya ngeza la wahlala kodwa Kodwa impethu ugogo uzifake ingane azifuna uzifake entweni yabadoda ingane musuyifaka nje yabona ingane zakho before uhlale phansi nazo utshela ukuthi ku1 no2 bantu abami kumane indaba zabantu abadala umuntu omdala ngabe ngoba yabona lengane mengathi uyafa noma ngasabulawiwe wele abantwana bakho ukuthi uyibona ngoba sokwenzekeni sokubanga indaba amawili hayi angiyazi ke leyo mina ngiyacabuka la efika ingithuse khona zizingane zizobuza kumalume wazi ukuthi kwenzekani ngekhaya zazike zavalwana ukuthi zingabibikho ekhaya kubo ngoba phela okay angithi phela zizalelo komalume Kufanele ngabe zikhulele fufuza ngabe zikhona yini eyenza ukuthi zizobuza engathithi khona into ethile esemumva eyivimbile ukuthi ziphinde zibuyele ekhaya ukuthi ungangeni la hayi inhloso yabo bona bebethi bafuna ukwakha bezocela kumalume wabo ukuthi bacela ukwakha izindlu zikhowe yabona kubabha imbali ntama ubona kwakho angisho ukuthi babe right sengisho ukuthi abangitshela yona sinento ekanje esicabanga injalo hayi ukuthi malume kwenzakalani ngalela khaya besicabanga amalume kokwakha ekhaya lapha kwamame siyobeka izindlu zethu ngoba nathi singabafana nje siyafisa ukuba namathotombana ethu esizokwazi ukufihla kuwo bese yabatshela kumalume ukuthi khona indawo noma yakhani ngale noma anokenize sizobona kungabi ukuthi seyibuza ngalendlela zalimaza lapho ukuthi indlela abaphendula ngayo akusho ukuthi bona bamzela ngendlela erongi kanti vele unokunye okutakelena akubekile emqondweni yayizwa into eyichazayo ingane zethu nje ziyabhimba and mhlawumbe eyafika idla utshwala nayo nalo ngane yakuthwala beka lekhanda yafika yakhuluma ngani ngokubhimba kuzela ukuthatha hayi isibindi kube ngaphuzile ingane bafethu ziyasifaka enyakanyakeni and nabazali bethu bashiya nenyakanyaka sonke sisibona nje we mina kami akungenwa nje mayabona nje uma naye uvusa mayakami uya ngokuntshontsha azasho athi ungamtsheli uma ukuthi bengifikile uyedwa umuntu benichova nje nilonzalayo ethi nalo ingane kamfowethu wayitshela kahle ukuthi ungayi lapha ya kwaphuma negama ngesikhathi kushona umyeni wami kwathiwa ene kuthiwe umangayi khona lapha ngoba ene uzodlisa upoison ingane zizokhula zazi ukuthi kuyathenga lapha ingane zokuthi lapha umbhedo writing ekaba ngicabanga ukuthi ngoba wayengafundile mhlawumbe wabhalela mawungakwazi ukubhala uyayicela ukuthi ngicela nengibhalele ubukeke sisi usichazeleke ukuthi ke imi kanjani ungesana makuthi la iyambhakela wena vusa futhi kuphululo lo bathi cha avusa ukukhusha intelo makuthi revoke or rules made by me at any time I appoint my son Francis Thompson Mbambo and Thandeka Mbambo to be executor and direct that all deaths and funeral expenses shall be paid as soon as conveniently may be after my decease. I direct the Master of the High Court to disperse furnishing and security by nominated executive administration of the state. I give and bequeath unto my son and my granddaughter all my belongings be unto my son and my granddaughter, the house in Honeyville, 1063 Gun City, Honeyville, and my house in Ezinketheni all belongs to my son and granddaughter. Okay. Master of High Court. And failure to comply with the provision of State Act. Okay, iwili la ebhaliwe isho ukuthi ngithatha izinto zami
zonke ngizinikeza umzukulu wami kanye nendodana yami. Yindlu ese-Honeyville, yabhalwa nenamba yayo ese-Gun City, esengiketheni. Konke kubelonga to indodana nomzukulu. Yanesixhifizo-ke esase-High Court, sase-Master of High Court. Into-ke engishayayo i-date ebhalwe ngesandla engabanga bikho esitembini sasenkantolo. Iyona-ke efike nginikeze inkinga. Kodwa nje konke nokunye kubhaliwe lapho ukuthi mina sibanibani nginikeza usibanibani izinto zami kanje. Sase siba khona-ke isigxifizo sasenkantolo. Nanso-ke i-date efike ingxake ebhalwe ngesandla. Angazi kodwa phela indawo ziyashiyana. Ithini-ke sisika ngekathi uphazama kancane. Okay, ithi iwili le ngiyifunda la ngicela uyibuke nawe mama ukuze uzogculiseka. Ngiyibonile. Ithi ile wili engiyibona lapha ngithatha izinto zami zonke njengoba konke nezindleko lakho konke kuzobe kumayelana nomncwabo kuzobhekana nabo. Ngithatha izinto zami okuyindlu yabhalwa house number yakhona ese-Honeyville, kube khona esezinketheni. Nayo ngokunjalo ngikunikeza undodana wami nomzukulu onguthandeka Mbambo. Ngokubhaliwe ke lapha phansi ukuthi uyabanikeza konke njengokuba yena esho umnikazi wakho. Wase kuba nestembu-ke kodwa i-date isenkantolo, kodwa i-date ayikho esitembini senkantolo, ibhalwe ngesandla. Ya phela kuyenzeka ibhalwe ngesandla. Nyakini yabhalwa ngesandla. Kodwa mawukhona isitembu senkantolo usho ukuthi kuyinto leyo eyiqiniso futhi mawunganeliseki. Ungakubasho lapha ezansi ukuthi uma unganelisekile ungezobuza khona futhi enkantolo. Right, cha ubala iphesheya nalana ukuthi into zakhe zonke. Yebo, ushiyela indodana nomzukulu. ayifike wayishiya. Siyabonga nanofakazi, ukhona umfakazi. Emnandi impela. Kwenzeka owebhala oyehamba nami. Okay. Wangishiyela ikhophi. Enye wayishiya omnye makhelwane ngoba kwaphuma amakhophi ngani noma athatha noma. Hayi ngeke. Hayi yamkhafa. Sicela ukubona nekhophi yakho ukuze sizoqinisekisa ukuthi iyahambisana yini nalena ekade siyibona manje. Sicela ukuyibona. Ngoba nami ngizowadinga amakhophi. Ngenzela izingane. Angifuni ene kube nesikhathi. Kumele zazi uqinisile ngoba phela manje ene akazange nangibize umfowethu kuze ngoba naye wakwazi ukubani. Nyaza nazo ingane ukuthi siphume endaweni ya. Hayi makho kwagunyazeka. Kumele uyishute ngefoni uhambe ukuthi lapha kule nto. Signature yakho khokho lapho ngoba wafuna bafayile nani. Awasilamulela ke we Mahadebe ngoba phela bese uyabona nje siyathanda ke into enjalo. Ngizocela sishuthene original ukuze uzokwazi ukwenza ikhophi ngelifoni. Emshuthele. Siza lokho ngoba uyabona nendodakazi sebebe nokuthusana nabantwana nami futhi senke Umuphi lo mntwana? Kahle uAmos sathusana kuloko ezofuna icala. Ayeke indaba kaAmos ngikhuluma ngendaba kaThandeka. Uthusene noba? Cha no Amos. Nini? uAmos kuloko ayisuka la baqhubana uAmos wamqhuba eza naye la. Bathi nabefika la wathi uAmos kumina nesefika la wathi uzofuna itayitele ngoba ikhophi unayo. Ngathi mina kahle mfana wami. Ngathi ehlika mfana wami kahle Okay kahle kahle. Ngathi manje wena Vusi kahle ima kancane ngoze ngikhohle. Wevusi mina ngisuke eGoli. Ngazokubona njengomfowethu. Ngibuza ukuhamba kanjani. Mina ayikho into engakubikeli yona engako engibona ukuthi ene inkinga. Awangangibikela ngathi ene uAmos usakwa kuloko ufike la sesingachazela kwafika wena ngachazela. Ukuthi indaba kaAmos usekwafika la uAmos wangithatha ku52 efuna itayitele lamanje. Cha ngisho indaba kaThandeka mina. Liyathandeka besingakahlangani ke sisi.
kanti usisintebe emofikeni u-Amos angithi mina anti umnikazi wendaba ngithi ubaba naye bengakamreporteli cha imaki sakhuluma nobaba wakho Thandeka ngiyacela nje kancane ngiyacela manje wafika la u-Amos wafika u-Amos la wafika ngithatha ngenye indlela nje ngathi mina Amos umshana le kamntwana wami yebo manje le ndlela ongithatha ngayo umntanami engathi angisayizwa kahle ingaba wena mhlambe ubuza kahle engenzi izinto ngepeace yini engayifuni ipeace ngoba yonke into icacile la ukuthi ubaba ophethe la ubaba ophethe kwamina ayikho into engiyibhekile la futhi angitholi lutho la ngiyalalela ke Thandeka ngikutsheleke xoxe nawe uyabona njengoba uthi ubaba uyena ophethe la inkinga mina engize ngayo la ngifuna nizwe kahle ukuthi mangabe ngisengihambile ningashintshi istory inkinga la engize ngayo ingoba ubaba wakho akakangi-involve entweni yabona njengoba kuphumele will mina bengilindele ukuthi bengazi ukuthi iphumile iwili futhi bengazi ukuthi kubhalwe bani bekufanele nje ubaba wakho angibize njengodade wabo uma ushiyile ushiye thina sobabili noma yini enzeka mina ngilindele ukuthi nesobambisana sobabili nobani nomfowethu ngoba sesisele sobangaki sobabili uvusi ngifikela mina ngiphume egoli bese ethola liwili le ayiveza kulokhu yayironga ngeyona ubese ethola ngixoxa noThandeka wevusi wena zolala wait ema ngicela ume kancane lalela ngicela ungilinde ngizicover lento yokuthi mina angazi ngifuna indaba ngizolwa ngilwela umuzi khuluma lokho ngifike la mina ngiphume egoli azange ngitshela uvusi ukuthi kunewili into nami engizwa nje engizwe nje emoyeni ukuthi iwili ikhona sengithi mina ngoba angifuni ukuthi kube mina naye sobabe sixazula le ndaba ngeke ixazuleke futhi khona ozoba ozokukhuluma okuseceleni sibe sihluthulelana imoya ngcono ngibize uSteteleku sizoyixoxa le ndaba kuzothi la ngiphambuka khona angicorrect njengoba kade umbona nje evimbe ethi nangehlisa umoya uma ngabe ukube bekwisibabili sinovusi bese uphakamisana umoya kuze bekhona olimala ngoba nami phela ngithi ngiyintombazana ngizazi ukuthi ngimdala kunaye kanti yena futhi umfana angangihlula ngamandla mina bengeke ngiyolwela umuzi njengoba ngiyawulwela ngoba ngizoxazulula ngiqhuba ngomthetho mina wethu ulalela kodwa nami benginesicelo kubantu ukuthi ngicela ungenzele ifavor hayi ngicela ungenzele ifavor utheni babili kumfowenu angithi uma angeke ngisho njalo nje kodwa nibabili kumfowenu njengoba nibabili ke kumfowenu ngicela nibe babili ngempela ke ungahambe ukhuluma into omunye mayisayiletha asazi noma uyiletha njengoba wena kade uyibekile noma uyilethe seyiphendunezela indaba bese ifika isithi chifi uthi nihlale ibe nendaba lalela ke wethandeka lalela ke lokho leyo nto ekhuluma kumele ungayikhombi kimi kuphela ikhombe nakubaba wakho hayi mina kuphela bengiseza lapho ngilindeni umsebenzi wami lona sizoyigoqa bese siyigoqa bese ngiseza lapho ngithathele ngikhuluma ndaba ngishiya umsebenzi yami ngahlonipha ukuzolalela le ndaba nina nobabili nomfowenu kufuna niqondisise ukuthi benizala umama ongaqondile ulimi lakhe belingekho yes nina futhi nobabili sengiyabona izathu ukuthi anifonelani nje ngoba uthi ume nomunye ngapha uma wakhe kufuna nazenze ngcono ukuthi ke ngeke ngimfonele vele ajabule kuma wakho njoba uthi wena umfana akakufonela nawe kune right ukumfonela umfana uyaphila mfowethu hayi kodwa yema ngiqedile ukukhuluma ubungamfoneli na ngoba ngizoqhamisa ukuthi akakufonela akakutsheli should vele benisebenza ukuthi umuntu obeniphakathi kwenu ubeke nalo iqiniso nomunye futhi so ke manje khona nomunye khona manje kodwa manje akusizi ngoba lento nje osibhale kanje ngeke uyishintshe wenza ngaphezulu lokhu uzoboshwa kwaphela nje thina besolalela la sesizwile ukuthi ke uyena owagunyazwa ngobutsotsi besalukwazisa singaqondile ngenxa usho kanjalo kuma wena ibuka indlela eza ngayo ukuthi hayi mhlawumbe mabukwa komnye umuntu wengasho ukuthi hayi enye ngiyinika lo enye ngiyinika lo kodwa ngoba wayenza into ayithanda ngento yakhe wakwenza lokho ngesenze ukuthi ngisho inkantolo efika ithi ubhalwe lo mhlawumbe wayeka phela ngoba eganile uyakhanda vele lokho mhlawumbe ngoba uganile hayi uyakhanda vele abantu abamnyama uthi umuntu oseganile usezofunani lana nabantu abadala nje bakusebenzisa lo bakusebenzisa impela ubona nje njengabafana bakhe lokukhulunywa ngabo la kusekhaboneni
akwaliyo ukuthi bevakashele ekhaya lena beze kumalume befike ngoba phela iyona ndawo yahlala bengahlali ekhaya yebo onomalume wabo umuzi yebo kodwa nabo kukona nalo bengeza ngokuziphatha kahle behlale noma kube kuhle kunjalo impela nje ngoba vele mabezothatha ngamakhanda abo vele bazoxabana bakhiphe ngensana kodwa ke futhi usise lapho engizolisho lokugcina nikhumbule ukuthi njoba nabantu abamnyama abasebenza ngamasiko nazo zonke izinto ningakuvumeli ukungezwani ngoba nizoba nenkinga impela nogijima nize noshona ngaleni ufuna inyanga nithi nizama ukulungisa lento kuthiwa hayi baxabana hlabana imbuzi ibambe nje kanje nehlisa umoya noma kukuba impela ngoba njoba nje nikwavumelana kanje ku-wrong lokho noma sokunzima ufuna wehlele ngenzansi ungalwi ngoba ekugcineni awuza kuthi ingane yakho kunomsindo abawenzayo manje bayakhalaza ngeqa imbuzi ngelilanga usibani bani ngizodinga umalume ngiyanicela nje bakwethu nalezi ngane zomdinga umalumazi ngoba uyena lidlozi ofuna ashisa impepho hayizona ngoba phela njoba zingenali ikubo ungazange ugane khona nanti ikhanda funa mayifika lethi malume ngixakekile ashona emsama athatha impepho ayenzele kodwa ngalolo ngeke omunye umuntu lutho bafunalo ayomemsa ikona ke baba engikuzeleke okunye kwazi engikuzele la ukuthi ne uma waba uphiciphici njengoba ngisho ukuthi mina uma washo kahle la khaya lethu sonke okay right ke ngizele lo ukuthi ne kumfowethu lela khaya nami ngiyalidinga nami lela khaya nezingane zami ziyalidinga lela khaya ngoba impepho siyishisela lapha asishisele kwenye indawo cha wena ke akufuni ngikufihlele wena ungabalingani hayi wena usiwashisela impepho lokho no angishisanga impepho kodwa nanti iringi ulifakelwa wakhe ngasho isilungu azange ngize ngishisa impepho la ngane khona angingeni ngisho nasemadlozini nakhona foka uganile ba ngadideka ke manje azange ngifakwe inyongo angikhiphe awuyishisike ekhaya mpela nje awakhizwa ngekhaya kodwa ngishisi lapha futhi inkinga isikweletu sabo silapha ke phambili yabona nje abakusho bakhiphe kanje wena fanele ulwe nalaba yawo fanele ukubona bakunika ilokhunjana ngoba ngiyabonga yazi lento ngiyakhuluma kuze kushona ilanga ngoba kwabhimba emuva kubantu mina mangihamba ngiyohlola ne kuyaphuma ukuthi angiphumanga ngendlela uma kangikhiphanga ngendlela lapha so izinto kumele kusobele nihlale phansi nomfowenu niye kubantu bese niyoyilungisa ngendlela yenu ninomfowenu isinjalo kodwa ingane lezo nakhukela ngibuya khona yona liku kodwa ngisho ukuthi azingofuna ukuhlela kunina lo cha sizoba nebhadi maziya ngokudlovu sizehlise malume ngicela ngenzela ukuthi azenzele nawe mbambo ingane mayifikile ungabi nenhliziyo elikhulu udlulisa konke lomhlangano ukuthi beziwenza uzenzele uthula uthi nyawo okay kodwa uma wazo cha ngokomthetho hayi nje bagana usefana ukukhuluma indaba zali zedlo zilangaleni ngiyama mina lapha ngikwazi okunye bengicela ukuthi usisi angenzele kona ngoba manje le ndaba yokusabisa ikhona ngoba nakumina efonini sikuyafika bengisathi ngifuna ukuya lapho ukuthi indodakazi yami yona yasabiseka ngalondlela yasabiseka ngayo ngalindela noma yini ezokwenza ngacishe ngafaka futhi ibhodi lama security lapha ukuthi i-security i-attende lapha eGansity ngiyocela nje kuyena ukuthi njengoba kukhulumeka la indaba ukuthi ngifonelwe kuthiwa ngishintshe indlela ngoba kukhona umuntu okangifonela ngathi ngiyamlandela ngathi ubani wena uthi esuka hayi kwathi ngicela ukuthi le nto ayiphele la mina bengizocela kanje ukubuza yini othi ayiphele la indaba ukuthi nje le yokuthi mhlambe wena ukhulu uyabo wena nje kungabi khona into mhlambe sise uyikhuluma nomunye umuntu wangaphandle abantu bazijika izinto mina nkosi yami ngiyayifikela ngiphume egoli akazange ngize ngiyenda angiyangisho ukuthi abantu bazijika izinto ngoba nje abantu nabebona ukuthi mhlambe siyachukulana bayakwazi abantu bakhulume nento engeke ngezwe lonto kumanje ingane yami ihlezi mangizonzo lapha ukuthi izobulawa okay ngicela ukubuyela kulena ke yokuthi nami kuthiwa ngishintshe indlela angazi indlela zami ngizishintsha mina nange emsebenzini nje hayi umuntu ongivimbela bese ngizitshela ukuthi ongivimbela ngoba bese ngibona ukuthi impi yodwa no sengiya understand ngendlela osamukela ngayo ukuthi ibisuka kubantwini ungakhuluma no bese ngizimisela ukuthi hey nangivinjela nje nami ngiyavuthela ngicela ukuthi mina bengingacela kanje ukuthi
njengoba esecaciselekile nayo usisi kulolu daba lokwamama nabona nahlala phansi nakhuluma mina bengingacela ukuthi usisi akafike la ekhaya nezingane zakhe ngicela ningizwe kahle afike nezingane zakhe ubaba naye abiza untombazana kube yini bazali nizotshela ingane ukuthi impika dade wenu nami ngiwumfabi ngeyethu sobabili nizodwebula yini wokuthi ukusuka namhlanje oke weqala omuqa ngisho ngathiwa mina nodadewethu sifike sabambana ndlelani udadewethu unelungelo lokuyongibopha hayi ukuthi nina ningene ngoba thina singizalo umama yedwa angithi manje niyovala lento yokuthi izingane azingaгаmanci zize zingakuboni njengobaba ngoba ubaba kuzo azingewequmuqa zeqe uma wazo ngoba uma wazo uyomela bephathi nendawo kube yizo ngaliya kube uwe kube untombazana engale azingequnina zize ifike kuwena kodwa nizoyitshela nina nobabili ukuthi umfowethu lo ngisho ngathi ngihamba umhlaba ngiyawuqeda ngeke ngishintshe leli gazi likuyena ukuthi umfowethu ngeke ngithenge omunye umfowethu nami udadewethu lo ngisho ngathi ngihamba mupha umhlaba ngeke ngishintshe leli gazi leli lokuthi savundle esiswini esisodwa sobabili ngisho ngathi ngithola omunye phambili ngeke azabe naleli gazi ngoba kavundlanga esiswini samawami le namhlanje sizodweba umuqa wokuthi noma ngathiwa sithukulezana ngani ngoma wethu ngicabanga ukuthi ngiyayizwa awusimakuza adinga lapha ngizwa cathi wenelisekile wethu noma ngathiwa sithukuluzana ngani ngoma wethu but nina akusiye yenu le yonto ingeyobani eyethu sobabili ngoba inkinga ifika ibe la uma uba nenkinga nodade wenu ubese uphimisele inganeni ingane iyayithatha lonto isingeyayo ube nenkinga nomfowenu uyiphimisele inganeni isingeyengane kanti uma unenkinga nomfowenu bese uthi bafo ngicela ukufika lapho kusasa ngesikhathi esukuthi ngizokubona uzombhodlela ngale nkinga onayo naye bobabili nino babili zingekho lezi ingane hayi ngicabanga ukuthi ngisho kahle ngizwa kahle iyona ke bantu badala into ekade ngiyifuna le ukuthi nesihlangane nomfowethu ngoba phela manje ngiyambona akasangibizi ukuthi kuzoqaqeka izinto le ndaba yokuthi ngicela iphele manje ukuthi mina ngibanga umuzi mina ngibanga umuzi mina kuphela nje bengifuna ukuthi kuvele lento khona nezingane njengoba ethathile nje zizozibonela khona zizobona ngoba azazi ziyadukuza nazo azazi ukuthi kwenzekani khona zezibonela ukuthi ugogo wabo usale enze iwili ibiza abantu ngoba nami bangibuza phela mina ngazi lutho mina bengikwancwathi manje ngahamba ngaye eGoli ukuthi kwenzekani angazi kodwa ngaba itsela ukuthi na hayi ngoba nje bade ngiseGoli ngayibona ilokhuzana yakhe ku YouTube ngathi na hayi ngizothatha yena sizela hayi ukuthi ngizolwa nomfowethu cha hayi mina ngiyayithanda ngoba iphele kahle ngizofuna nje uma kufika umuntu ingonyuluka uma kufika umuntu kusasa ethi umfowenu uthe cela uthathe lowo muntu uze naye kumfowenu bafo nangu siteteleke sefika manje sethi wena uthe mina ngikhona umuntu okhulumile kuze kuqede kamanga nawe bafo uma usuzwile ukuthi udadewenu uthe ngibize ngibize ubize mina umuntu oqamba amanga ngize kudadewenu siso bathatha uthi siteteleke ukushiso yini 1 no 2 no 3 kusuka ngalelo langa niyoyibona inyoka angeke futhi kube phinde kube khona umuntu oyongena phakathi kwenu fika ingane ithi umalume usethe cha sisi ngicela usukume uqhalane nomfowenu ngeke nje ngisukumela uvusi mina ngapha hayibo ngeke ngoba wena uyintombazana ngimdala ukuthi ngiyintombazana ngimdala kabi mina kunaye hayibo kusukela umfana lo mina ngiyayibona sina sinendlela esiyenzela abezela sina siba nendlela esiyenzela abezela yeah hakanani futhi indaba athi ngiphume ecanzeni Ibuke mshayi. Ngikhulisa busuku uba ngenzela udoti. Sinendlela thina badlala ugogo uyamazi ngiyakwazi lokho kodwa nje into ade isiphatha kabi ukuthi yena sizwa kuthukuthi lozwe naye umlande mayikhuluma behind lapha lozwe naye mlande sisi Angithi wangibhaleka nalo wangibhaleka wavele ifoni yathi nya lozwe naye bakukhona ufonelile wathi wanifonela ngo-private number bengisegoli ngisabuyile kwamanje wanisabisa umuntu olifonelile lapha inegoli awazi mina ngicela ukumsiza ushenyane elisha walisho njengosi selection
mina ngise-Midrand. bakukhona ukufonelile wakusabisa private number ngicela ube nayo inamba yethu usithinte sizomtrace sizomthola uma kukhona ukufonelile nje wakusabisa ube nayo inamba yethu usitshela ukuthi fone ngesikhathi esukuthi sositshela thina ukuthi yenza njani ngesikhathi sikucingela siyabonga kakhulu ngingose Manizohlangana azuba bathi mangahlangani inkinga ngoba kodwa yena akaze axolisele iyona lento le Nilibonile kambuka lapho ngasekhaya udaba lwabo beyibikela kabanzi noma behleli bekhiphelana ingonyuluka sithe masifika laphana kubaba uVusumuzo kuye bese kuyena eyokhuluma nodade wabo wasesethi cha Sitetelegu ngicela ukubiza abantu abangiphethe kule ndawo ukuze nanoma ngabe kuthiwa yini esiyikhulumayo bebe khona njengoba kukhona abanye abangofakazi odabeni lwekhaya ngoba ngiyazi niluphi lolu daba nizokhuluma ngalo ngakujabulela ke mina ngabonga kakhulu ngoba kuye kube kuhle ukubambisana nabantu basendaweni uma uzodinga udaba lwasendaweni ukuze ngalinye ilanga uma kwahlulelwa noma kufikwa inkulumeni kuba ukuthi kuvunyalwane kahle futhi kunofakazi ngiyithanda kakhulu lento eyenziwe nguye kodwa ke wabalanda wabuye wahlala nabo phansi walibeka usisi udaba waphuma izinto eziningi nezinkulu sabuyela emuva ke sathola ukuthi cha umama ubengenalo iqiniso einganeni zakhe zombili uma nowesifazane ubegcika kakhulu lowesilisa kodwa mina nowesilisa ubegcika kakhulu lowesifazane lokho bekwenza ukuthi ke umama ngabe nalo iqiniso noma bonakale njengomama ungenawo umgogodla ngenxa yokuthi izingane zakhe zikule nkinga ezikuyo nje yokungazwani yokungabambisani ingoba yaqalwa nguye umama ekuthenini engabi nalo iqiniso bahlalileke phansi bakhuluma wacela usisi ukubona iwill nangempela yakhishwa njengoba niyibona nani ukuthi ibivuna ubhuti noma iyasho ukuthi mina mama nginikeza udodana wami yonke into njengoba kuthiwa wayegwema ukuthi ngalinye ilanga zingamlwisi ingane noma zingaphikisani naye ekuthenini lo yazinto ezayishiwo gogo wazo zingezikabani siyathola futhi ukuthi intombazana okuthandeka indodakazi kababa uVusi igcina sithola ukusongelwa njengoba naye ethi ube nezinto ezisongelwayo asazi noma isuka ngasesayidini likasisi noma ebantwaneni bakhe noma abantu asebesebenzise lokhu kungezwani kwabo ukuze bekwenze kujule kakhulu noma kube ngathi yibo abantu abasondelene nabo abenza lezi insongo kodwa ke siyasho namanje sithi kuhle ukubambisana kuhle futhi ukuthi udwebula yini izingane zingangeni phakathi kwengxabano yakho wenina ningabantu abadala kepha niyibekele kude niyibeke eceleni ukuze ngalinye ilanga zingasali zilwe izimpi ezingazazi ngoba uzokhuluma nga esayidini ukhulume ngomfowenu kanti ngani ninaNkulunkulu uyothatha wena kuqala ukhulume ngapha ingane isale naleyo nzondo zingakwazi ukubuyela emuva kumalume wazo ziyocela usizo kodwa ke sikwenzile namhlanje kwenzeka kuzo izelamani zakwazi ukukhiphelana ingonyuluka zakwazi ukuthelelana amanzi zakwazi ukuphenduleka impendulo zikadade wethu obehlezi ezibuza ukuthi kazi kwenzakalani ngezinto zikamama baculisekile bonke siyabonga kakhulu indlela abambisane nayo ngayo uma ukuthi nawo nenkinga lapho ngasekhaya yenza kanjena shayela le number la ungasananasi shayela le number lana ukuze uzokwazi ukuthi uthole umuntu ozokusiza noma siza udaba lwakho bese siyafika sizokulekelela mina Sitetelegu intokazi yakwaNdlovu sengisho njalo ngithi iya ku Facebook uyofollow ipage leStetelegu Media ukuze wonke ama-updates ngoba akikho konke sikuletha ngala kwi-channel kodwa okuningi nokuningi mayelana neStetelegu Media nokukhula kwaso sikuhambisa lapha ku-Facebook follow-ke lela page siyayibonga isupport yenu sibonga ngezandla zombili siyanconcoza yisho njengami-ke uthi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.